Angibingelele enhlana sezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Babukeli, ngicela nje ukuxolisa ningabe sinithi ngilokhuza ngokudla. Labafowethu laba abaye bangisize bangena manje nami ngoba ngithe ngiselantshini. Njalo namhla kuLwesithathu ngithi nami akwengibahloniphi. Ngesithathu namhlanje kuyasetshenzwa kimi kufana nokuthi Monday. Kufana nokuthi iMonday namhlanje wakuLwesithathu. One ngifuna ukuqala nje lapha kuma comment section wami abakhomentayo lapha. Ngino Thandanani Mbatha. Umfowethu Thandanani Mbatha, no ngiyabonga kakhulu Thandanani ukuthi amalokhuza amakusiza. Ngiyabonga bhuti, igama lakho ngizolifaka kubafowethu laba ukuthi balibambe nje bakuwashele lona, balisebenze, balilungise, balimise kahle ngendlela efanele. Ngibe nobani? Ngibe no umbuso Mlakalaka. Umbuso, bhuti ngiyayithoba bhuti, ngiyazehlisa kuwe kakhulu. Ngiyakujabulela okwenzayo, ngiyakujabulela ukukhulumayo. uNkulunkulu akubusise. Nabafowethu bami laba bangenzele kahle kakhulu futhi empilweni yakho. Bese ngithi bafowethu nansi indaba. Njengoba mina ngiyibhizi nebandla leli, njalo ntambama mangilala uEvo usuke efikile la, mangishayisa ngiyakhuluma futhi ngaye ngisho ukuthi hey madoda, ithe madoda ubani kade efikile la njengaye nje umbuso Mlakalaka. Hey ngiyafisa ukuthi ningibekele ningibukele umbuso Mlakalaka aphephe aphile kube uThandanani Mbatha. Thandanani Mbatha ngifuna ukuthi into zakhe zonke zivuleke. uThandanani Mbatha ngifuna ngisho elala nimgade. uThandanani Mbatha ngifuna ukuthi izitha zakhe zonke niyichoboze zonke. Izitha ikaThandanani Mbatha ngifuna ilale zingadlile. Izitha ikaThandanani Mbatha ngifuna ixabane zize zibuye zizoxolisa zizothi hey Thandanani mfowethu Mbatha mthiye sontshikazi ndaba ezitha sithi yobe. Engikufisayo ngoThandanani lo mfo kaMbatha ukuthi nje kwenzeke konke akufisayo. Bese ke ngithi ke lapha kunosisi la ongilandela kakhulu bathi Timakatso my girl, my sister. Ngizwile ukuthi uthe yidokotela. Ngiyafisa ukufika lapho maneke ngeyinakya irandi libheka lena nalena. Phela irandi ngelihlale lingabheki lena nalena ngoba njengamanje simele u2026. Manini phela madoda simele u2026 ukuthi kuzofika ama changes amaningi ngo2026. Timakatso ngizwile my sister. Nje ukukhuluma nami kuyangilekelela, kuyangisiza. Ngiyabona ukubaluleka futhi nakuwe. Ngizokukhulumisela la. Ngicelela noTimakatso. Madoda. Ngicelela uTimakatso la khona. Ngicelela uTimakatso la akhona ukuthi imali akayithole. Ukuthi ikhaya kaTimakatso alifudumale. Ukuthi umyeni kaMatimakatso naye futhi akaphumelela abuye abheke indlu, abheke umuzi wakhe. Yiloko nje ngikucelayo. Ngimcelela imali uTimakatso. Ngicela ukuthi aphathe imali. Ngimcela ukuthi mayedlala ilotho ngimnikeza nje inamba ezu6. Only 6 numbers. Kuleyo 6 numbers impilo kaTimakatso kusuka manje mayizohamba nje ufaka ithikithi lakhe ngoba uyafisa ukufika la ndoda enkulu. Uyafisa ukuza la azothatha inamba manje amandla wekho. Hayi phela ndoda enkulu anganina nilali. Angithi nina nilali nihamba yonke indawo lena. Akukho la ningafiki khona. Nginithuma kuTimakatso nomcela nize nimthole la akhona. Fike nimnikeze inamba zibe6. Aphumelele nje naye akwazi ukufika la ekhaya uTimakatso. Ngimcelela okuhle kodwa ngimcelela ngisho izingane zakhe
impumelelo. Ngisho iy'ngane zakhe ziphuphe zithi mama hamba uyokwenza ukuthi. Ngisho umyeni wakhe ambathi ingubo eyodwa naye ngicelela okuhle kodwa ukuze azothi naye iphumelele umyeni abuye anake indle noDimakatso. La khona uDimakatso ngicela impumelelo, la kunyathele khona uDimakatso ngicela ukuphila, la kuthinte khona uDimakatso ngicela ukuthi yonke into ibe yinhle. Iy'kweleti ey'bhekene noDimakatso namhlanje kunamhlanje. Iy'kweleti ey'bhekene noDimakatso namhlanje kunamhlanje. Namhlanje kunamhlanje. Namhlanje kunamhlanje indoda enkulu. Abakweleta uDimakatso namhlanje kunamhlanje. Ngikucelela okuhle-ke Dimakatso, ngikufisela nje impumelelo nakho konke okuhle, nakho konke okuthintayo sisi. Kube kuhle, kube mhlophe, kujabulise. Ngisho nje ikhaya ungasweli ngisho ugesi, ungabi nane-load shedding, uyezwa sisi wami. Ngendlela nje engikuphilela ngayo nangendlela engikufisela ngayo okuhle sisi wami lapho okhona. Njengoba ngikhiphe-ke lokho engikukhiphayo namhlanje, noma njengoba ngikhulumile namhlanje, ngomhla ka-23 kuJulayi 2025. Dimakatso ngizocela sibukisane futhi ukuthi ngomhla ka-23 ku-Agasti uzobe usuhambe wafika kuphi nempilo. Nabo bonke nje ngikhuluma okuhle kubo. Ngiyanithanda bafowethu, akekho engingamthandi, akekho engingamfiseli futhi ukuphumelela mina ngendlela engingakhona. Bese-ke ngithi bafowethu kunomfowethu ulapha e-Alexandra, uMhlongo uthe uMhlongo ikhalathi. Mhlongo, ngiyabonga bhuti, kuzoba njalo, ngikuzwile, kuzoba njalo. Angifuni mina futhi angifisi mina ukuthi abantu bahlangane ngawe, abantu bakhulume ngawe, abantu badle lunch ngegama lakho, abantu nangabe nje basase ngegama lakho. Uyazi umuntu uma efuna ukusasa kukahle phela angayisasela nje angene le ko-TikTok la kugcwele khona yonke into angazi ngingathini ayibukele, or either angangena mhlawumbe ey'nganeni zimsize ngama-game, ayidlalele ama-game asase lapho, hhayi ukusasela omunye umuntu. Akekho umuntu ozalwa engafumbethe, wonke umuntu usuke uzalwa efumbethe. Into yami ngeke kube yakho ngisho nangelilodwa ilanga. Wena uma uzofuna ukungivula isandla lesi, ncamashiphe nomuntu ofuna ukungikhipha ihlo, ungiqhwande, ngizovuma umuntu ufake umuno la ehlweni ulidonsa. Hhayi 073 219 664. And abanye bazongitshela nje le number isi-answer yimi nansi. Isi-answer yimi ngiyithathile lapha kuSiphe nansi. Answer yimi manje. Ngathi Siphe awuyibuyise la ngoba ngiyabona ngathi kukhulu kuyenzeka la. Nansi answer yimi. Bese yesibili 079 awungikhohlelani uNkulunkulu wami. Le yesibili iphathwa ke uSiphe lapha ne-ofisini, angenzele ke kuyo ama-order ukuthi ke cha abantu phela abaqhubeke bathenge uZondindlala, abantu abaqhubeke bathenge uZondindlala, baqhubeke bathenge uNodabula Idwedwe. uNodabula Idwedwe usenza kahle kakhulu, uNodabula Idwedwe usenza kahle kakhulu. Ngiyafisa nje ukuthi abanawo noma abawuphethe banganqini ukushayela inombolo yami ukuthi edokotela nakho ngamthenga uNodabula Idwedwe.
ikhona bengithi ngifuna ukunikhomba khona la bayinaka kutholakala angikubona ngifike kukho hawu naphiya nakho bese ngimangele ukuthi kanjani nje ukhona-ke lapha ukhona lapha endaweni yaseNelspruit ngeke ngimusho igama just to respect yena ngeke ngimusho igama lapha eNelspruit ngeke ngimusho igama usedlalile kwenzeka yonke into ayifunayo. Now you are over welcome. Ayithi uyabuka nje yayibuka le ndaba, buka lezi ngapha phezulu, ubuke la okungaphansi, akwenzeki uhlangana. Funa nibhasobheka ofafa bulanga, akwenzeki uhlangana, kutsheliwe uyongena ekhasino kuyokwenza kuyaphuma kuphuma nawe wena usuke uhleka wedwa, kuphuma nawe usuke uhleka wedwa. 073 219 6664 073 219 6664 noma ke ushayele futhi 079 673 7011. uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akwenzele kahle okukhulu. Njengoba ngikhipha zonke lezi zinto engiyikhiphayo noma ngikhomba yonke lento engiyikhombayo, ingoba ngizonda ukuhlupheka. I hate ukuhlupheka ngale ndlela le ethi uSathane angikufuni nje, angikufuni. And ngiyazi ukuthi khona abantu abanomona ngokuthi wena awuhlupheki. And please don't ever uzuze ucabange otherwise. Umuntu nje mayinomona ngawe, wena cabanga positively ngaye. Fonele my number 0732196664. Ngoba bafowethu ngeke umenze lutho umuntu onomona. Umuntu onomona umthola eseyizimbaqa onde azazabane qhomo kucije ngisho umlomo. Why? Because unomona. Yona nje ukhona ungangizondela ukuthi ngidla amasi ano cream, ngiwadla ngale spoon. Ukhona ungangizondela lokho, ish lo muntu udla ngalesa spoon, yabo afuna ukufana nami. Musukufuna ukufana nomunye umuntu, musukufuna ukuba umncwabo ungesuye umncwabo, hamba elane yakho. Yabona thina ndle mnyama nihlushekiswa yilo ufuna ukuzenza mina, ngeke uzuze ube yimi, ngisho uzothanda, ngisho ungafika ube umngani wami usondelane nami kanje, ngeke kwenzeke uzuze ube yimi, ngisho usuthanda. Yazi ngisho usuthanda kuyokhukha icathulo zipense zithi ibheke emaceleni zibukelena ibukelena. Why? Ngoba awuthanga mama ufika kimi uthi ngicela ukuba uwe, ufike kimi uthi hey ngicela ungisize manje, hey izingane zakomakhelwane ziyaphumelela, obani nobani bayaphumelela. Hey mina bayaphumelela vele ngoba phela nabo bahamba umncwabo, bayaphumelela futhi vele ngoba benza izinto zabo without igama lakho. Wena musukwenza izinto ngegama lomunye umuntu, yabona. And noma ungakufika umuntu uzofuna nje usizo, ufuna nje ukuthi manje ingane zakomakhelwane noma abantu lapha endaweni bayaphumelela, mina ngiphumeleli, angivele ngithi minus noma ngeke ngikutshele usuyilimazile. Ngifuna mina ufike ukuthi ucela ukuthi ngenze wena ube uwe, ungafuni ukuba omunye umuntu. Ngeke ungafuni ukuba omunye umuntu. Bukani nje mangabe ngemkhela phezulu, especially these days, njoba nje irandi linenkinga, sihlupheka kabuhlungu kanjena nje, sihlupheka kanjena. Amameya namhlanje iba yimeya 1 month to 2 months or 5 months,
6 months sebeyikhiphile kufuna why? It's because of umona. Umona uyahluphekisana. Dlala indima yakho, hamba elane yakho, ungafuni ukuhamba kwenye ilane. And uma ufuna ukuhamba kwenye ilane kuzoba nama-accident. Kuzoba ne-accident. Ngoba usuke wafuna ukuphuma kuyilane yakho ungene elaneni yomunye umuntu. And uzolimala. And usulimele bafike labelungu laba bakhuluma ingisi bathi hey beyond repair imoto yakho or hey puti hey you beyond repair manje. And mabethi you beyond repair meaning nje usuyinto efile nje isikrephu nje usuyisikrephu. Mbali Khumalo ngiyakubona my sister, I will call you now. Ngiyakubona ngizokufonela manje Makhumalo manje uyabona ungafuni ukuhamba elane yomunye umuntu, hamba ekuyilane yakho ukuze uzophila kamnandi, ngisho uzophila kahle. Mhlawumbe uhlupheka nje kangaka ingoba ubheke izinto ezikamakhelwane, mhlawumbe uhlupheka kangaka ingoba ukhuluma kabi abantu. And senginawo ngisho amanzi okugeza abantu laba bakhuluma abantu, and ngiyawadurisa-ke bafowethu. Ngiyadurisa nje u2 liter wakhona ngubiza 10,000. 2 liter wakhona mawuzazi ukuthi wena ungcolile, khulumana namagama abantu, amanzi akhona okugeza. Kodwa mawuzothatha futhi 10,000 ngoba ungawugeze nje ngawo uxuphe ngawo. Alright, ngoba ngizokubiza 20 rand amanzi yokugeza, mawuzazi ukuthi uyilento yiyo. Ngoba kunabantu abahluphekiswa ukuthi bakhuluma ngamagama abantu. Kunabantu abahlushekiswa hayi ngoba beloyiwe, kube ukuthi nje ukhuluma omunye. Uyabona nje njengami ngikwenzela example, mina ngikhulunywa wangikhuluma mina sitrobhadla nasi. Wangikhuluma Jehova wahlala ngegama lami. Hayi nasi ngeke uhlale ungahlupheki. Futhi nebutho lami leli liyokulekelela nje kuphele ngisho ukudla efrijini, kuphele uswele ngisho imali yokubhadala i-DSTV, ingane ihlale nje bume nibukane. Kodwa wena usuke ulazi iqiniso ukuthi ukhuluma umuntu ongakhulumi. 073 219 664. Nawe njengoba ngibekisa ngami, mhlawumbe nawe nje bakukhuluma, you can call my number, I will help you. Mhlawumbe usafuna usuzucabanga otherwise, before ucabanga otherwise, call my number 073 219 664. Elizongena kimi galakada. Kodwa phela manje ebusuku bakithi awuningixolele thandwa zami. Ningixolele bakithi yes ngiyanithanda but ebusuku. Thothi ebusuku nami angikhona ukansa kahle ucingo. Thothi mhlawumbe manje phela isiZulu asitoliko hawu. Hayi manje isiZulu asitoli. Uthothi uyalishaya ngiyalibona ngoba akwenzeki livale futhi. Luzoringa nje uthothi nje nami phela ngijulile ngibuke ezulwini ngiyakhuleka. Bese alibambeki ucingo lami ngangisuke nami ngicela angithi. Please nje mase kuthe khola kwisikhathi sokuphumula asidedelane bafuthu, asidedelane. Hey asidedelane, singadingelani, asidedelane. uNkulunkulu anibusise, niphile, ngiyanithanda kakhulu. Bye.